South Africa sondela la sondela kunento ebalekile kufanele sithi ukuthi uyihumusha la sithi ukuthi halamuzi sondela umuntu eSouth Africa xesha la wena umuntu wena mthando amaqembu epolitiki wena mlandeli wosopolitiki sondela angithi nilandela ipolitiki nina more than iCountry nithanda ipolitiki nithanda osopolitiki amaqembu akhona amaqembu enu nisupporta wona more than ukuthanda iCountry yakho. Alright, sondela ke. Sondela. Angithi ngisho ngathiwa amaqembu enabheda kanjani aninankinga nina. Aninankinga. Ngisho ngathiwa bheda kanjani, ngisho ngathiwa ama leaders enu akhohlakele kanjani, aninankinga nina ngenilahle iqembu angithi. Angithi nina angeke nize nilahle iqembu nina. Rather kufa iCountry kunokuthi nilahle iqembu. Rather kufe iCountry ukunokuthi nilahle amaqembu enu. Kulungile sondela. Lana ngizokhuluma ngomhlonishwa la uJulius Malema. Ngizokhuluma ngoJulius Malema la umhlonishwa uCIC. Ngizokhuluma ngaye la njengamanje. Kodwa angifuni ukuthi wena ubuke yena njengomuntu mhlambe engimcriticizeayo or njengomuntu engimntusayo bese uyithatha lento uyenze uyibe ngaye. Uthathe lento iyenze ibe ngaye. Akufunakala ukuthi ibe ngaye ngoba njengoba nginibiza nonke nje balandeli bosopolitiki balandeli bamaqembu epolitiki nginibiza nonke nginibizisa ukuthi lento engikhuluma la nawe uyiphi isithombe ngelakho ihlo related to elakho iqembu kuwe neqembu lakho ayibe njalo. So asikhulume. Uyazi into engiyithanda ngoJulius Malema, into engiyithanda ngoJulius Malema iqiniso lakhe nokuthi nje uyindoda ehonest njengoba ngisho into iqiniso. Uyindoda ehonest uJulius Malema. uJulius Malema uyakwazi ukuthi into angahambisani nayo. Ngisho ngaze kuthiwe uhambisana nawe for ngayo yonke into 100%, mhlawumbe ngizothi 99%, kodwa lelo percent elilodwa into eyodwa nje angahambisani nayo nawe uyakwazi ukuthi aphumele obala. Akazi ukuthi ngoba nakho umuntu khonzile bese ezothi usupporta yonke into eshoyo. Mhlazane kukhona ozokusho kungahambisani naye uzokwazi ukutshela Julius Malema, uzokwazi ukuvela ukuphumela obala akutshele. I understand. Therefore wena muntu osupport EFF, wena othanda EFF, wena muntu olandela uJulius Malema, yini eyenza ukuthi wena ungamboni mangabe wrong? Wena mbuze nawo loyo. Yona into engithi mangiyibuka ingidide ingixake ukuthi yini wena ungakwazi ukuthi wena umbone mangabe yena wrong. Uzothi wena ngoba nakho ulandela iEFF uyamthanda uJulius Malema bese uthi wena awuboni lutho nje akalishoyo all wrong, awuboni lutho alwenzayo all wrong. Kusho ukuthi yena umuntu uGod noma uyinkosi yakhe. Ngoba phela manje kusho ukuthi usumenza uNkulunkulu ukuthi wena usumbuka njengomuntu yonke into ayisho kufanele ukubelieve kiyo. Yonke into kufanele umkholo wena. Yonke into ayishoyo ngisho ngaze kuthiwe iwrong kangakanani ngoba sekusho yena nje isi right ke kuwe. uJulius Malema recently lapha kule ad hoc committee lapha eParliament noma testifya labantu laba lakho nje abahamba bo testify lapha. Ngesikhathi uJulius Malema ekhuluma noGeneral uNhlanhla Mkhwanazi ngesikhathi sakhe umembuza ama questions, wawubona ukuthi bayahambisana nalomuntu. You understand? Bayahambisana, bayizwana ngayo yonke inkulumo. Bayahambisana. Wawubona. Kodwa towards the end of isikhathi sika Julius Malema, the guy was able to tell uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi akahambisani naye, yabona, kulento ye decentralization of the police. Wabeka ama reason akhe ukuthi wayangahambisani naye kuleyo nto leyo, yabona. Wawabeka ama reason akhe kusho ukuthi yonke inkulumo uyahambisana naye, uya understand, uyaneliseka ngama question akambuza wona ngoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uchithile. Uma ephendula nje nawe uyambona ukuthi okay indoda le yabo eqondile esazi istory sayo. So babehambisana ngayo yonke into. Kodwa kule decentralization of the police uJulius Malema wakwazi ukuthi aphikisane nayo le nto noGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wakwazi ukumphikisa ke wamtshela ukuthi la angihambisana naye, I do not agree with you la na la. We understand. Of which uJulius Malema ireason yakhe akayibeka lapho ukuthi wayangahambisana naye kulokho yayivalid. Yes, no General Nhlanhla Mkhwanazi wathi mesebuye seyichaza kahle inkulumo yakhe wayibona ukuthi naye uvalid, he has a good point
kulento le. Kodwa ngeke uJulius Malema futhi naye into yenza ukuthi abe disagree with uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wawubona ukuthi it's valid. You understand? Ubeka amaphuzu abaluleke kakhulu. You understand? To show ukuthi uJulius Malema uyakwazi ukuthi ngisho ngaze kuthi ukukhonze kanjani ngoba umkhonzileke uJulius Malema umkhonze umntwana uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoba kwaseqale nje vele kwaba uyena owakwazi ukuthi aphumele obala. Uyabona akwazi ukuthi aphumele obala avele ngokuthanda uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi umsebenzi wakhe. We understand ngokomsebenzi wakhe wakuveza obala lokho. We understand? Kusho ukuthi yona yonke into bayahambisana umkhonzile bayahambisana. Kodwa kulokho kodwa angezwananga nakho naye uyakwazi ukuthi aphumele obala achaza ukuthi la angishayisani nalento angihambisani nawe kulokho. We understand? Then wena umuntu olandela uJulius Malema umuntu olandela iEFF wena yini yenza ukuthi ubone ukuthi uJulius Malema uright ngayo yonke into. Yazi niyawalahla amaqembu niyawabulala amaqembeni epolitiki. Ngathi niyawathanda manithanda amaqembu epolitiki nina more than iCountry. Mina ngilandela iqembu lepolitiki mina makuyovoto ngiyabheka ukuthi liphi iqembu elihambisa elinamanga ngoba banamanga labantu lapha. Kodwa into engikwazi ukuthi okay lona mase ngithiwe lento yakhe ngiyiguqula iba yiqiniso ngumuntu oresonate nokukhuluma kwakhe nokwenza kwakhe. We understand? Ngibheka lokho anginandaba neqembu anginaqembu. We understand? So wena ke umuntu ngoba unalithanda iqembu yini niwabulala amaqembu niyawabulala amaqembeni ngalento yothando lwenu oluyifake uthando lwamanga ngoba ngeke ukuthi umuntu uyayithanda into yakho uthi uyayithanda idea yomuntu kodwa futhi ayikho neyodwa into eyiphikisa wena lo phela umuntu ukhumbula ukuthi umuntu naye njengawe amaphutha uzoba nawo. Ube kuthiwa nawe wena uyakwazi ukuthi umbuyise umbona lapha wrong khona umtshela ukuthi hey CIC lana ngiyahambisana nawe kuyo yonke into ngo1 no2 no3 kodwa kulokho hayi la you are wrong. Lana you are wrong. We understand? Mhlawumbe noma ungezukuhlala naye etafuleni ngoba phela umuntu othize abone leader thizeni. Kodwa mhlawumbe nani ngakhona indlela eningayenza ukuthi nimkhombise ukuthi la asihambisani nawe la CIC. Asihambisani nawe la. Mhlawumbe naye yakwazi ukuthi abuye abone akwazi ukuthi ayihlaziye aqoqe ukukhuluma kwakhe abuye mhlawumbe naye abhekisise inkulumo yakhe mhlawumbe ayiqoqe abuye uyabona iqembu likwazi ukuthi libe nomuntu elimthembile likwazi ukuthi engage naye. You understand? Kodwa manje mawukuthi engage nomuntu alukuthi anithandi iqembu niyayibulala balandeli beEFF niyibulele iEFF niyisuse lapha ku number 3 nawe uyayibeka le kumaqembu amancane le inina ngokuyekela umholo wenu inina ngokuthi niye kumholo wenu nimenze uNkulunkulu kakhulu nimbone ukuthi yena yonke into akayishoyo uright nandatsele sakhe isiginci kodwa nina nani nibe ninazo ezeni ingqondo nikhohle ukuthi phela naye umuntu iphutha uzolenza uyadinga ukuthi naye kube khona abantu abazomqwaqwadla ukuthi hayi buya come back now la yena samba ngawo hayi loyo manje. We understand? Manje nina niyamlahla niyamyeka dwanguza yi1 niyalibulala iqembu bantu beEFF niyibulele iEFF ninesidina ngoba iqembu lelihleli lapha phezulu number 1 ilona iqembu lelo manje eliphelelwa amandla ushatini uyaphela kilo ushatini uyaphela which is a good thing ukuthi kuphela ushatini leli iqembu lo number 1 leli number 2 angifisi mina ukubona South Africa irulwa yilo angifisi ukubona South Africa irulwa yilo. Kushuthi ngabe siresonate nobani ke manje ngabe sizama ukuthi sibhekisise ukuthi angeke nisakwazi ukuthi singene ngapha ngeEFF kodwa manje asikwazi ukwenza lokho ngoba nina nimiyekile uJulius Malema namenza uNkulunkulu namiyeka wa wrong. Therefore iSouth Africa yonke ayimthembi. South Africa iyamthanda loya muntu he is the son of the soil. iAfrica yonke iyamthanda loya muntu he is the son of the soil. Kodwa ama decision akhe iwona abulala iqembu iwona amenza be powerless iwona amdestroyer. Phambi kwenu niyamiyekelela uJulius niyamiyekelela abantu beEFF uJulius Malema ngoba yabona lento yabantu bangaphandle lento yabantu bangaphandle nama borders. Angicabanga ukuthi nonke nina abantu abalandeli iEFF
nonke nabantu abamsupport uJulius Malema. Uma ngeke kuthiwe nje ngihlala nawe phansi sithi susa umqondo kaJulius Malema ekhanda lakho, khipha iEFF la kwelakhe ikhanda, akucabange wena self, bese sikubuza ukuthi ngempela wena uyibona into errong eyenziwa abantu bokufika eSouth Africa? Ngempela wena icriminality eyenziwa abantu bokufika la awuyiboni wena? Awunankinga nayo? Ngempela lento yemisebenzi, ngempela usibuka ubulima thina ama-millions of South Africans uma sikhala ngalento yemisebenzi. Wena ngempela usibuka ubulima, awuyiboni into enkinga wena kuleyo nto yemisebenzi? Ngempela wena awuboni ukuthi lana siyaluza, la siluza ama-investor because of i-behavior yabantu bokufika eSouth Africa, because ngendlela iSouth Africa esingakhona yenza ukuthi anyone ofuna ukuzofaka imali yakhe abe skeptical, because i-country it's ungovernable, ayiphatheki i-country, inyakanyaka nje, ifile, iyafa, ibulawa abantu ngoba abanendaba nayo labantu bokufika. They don't care about iSouth Africa. Amadroba ethu afile. We are losing a lot because of abantu bokufika who are misbehaving in this country. Wena ngempela uyibona inkinga wena ngayo leyo nto. Mangikubuza nje umuntu weEFF ngikubuza, wena uyibona nje inkinga wena kuleyo nto leyo? Awuboni? Ayikho inkinga nje, ayikho into uyibonayo wena la. Ukushushumbiswa kwabantu, ama-drugs agcwele i-country, yonke le nyakanyaka le. Ukufa kwabantu left, right and center, yonke le nyaka, abantu abagcwele amadroba bamosha ngapha bahle akuhambeke amadrobheni isixavathi. Yipi investor ozoyigain ama kunjalo eSouth Africa? eSouth Africa awuboni siyaluza la. Amadroba ethu ayafa because ama-businesses ayavalwa, ama-investor ayahamba. Ama-business ayavalwa, amadroba lawa amancane mangakutshela nje mina ngesikhathi ngisakhula kwakufunctiona ngisho idroba elincane ulibonde liyafunctiona leli droba. Kodwa njengamanje afile amabhizinisi awasekho, awukuzwephi kuthiwa kunesiphaza edrobheni, isiphaza shop edrobheni. Kwakhiwa imall edrobheni, kunemall enhle la, kuyasetshenzwa bese kuzoba nesiphaza, neziphaza nje edrobheni kube nesiphithiphithi. Ucabanga ukuthi ikhonto ezofunctiona imall makunjalo? Khonto ezolunga makunjalo? I-country nje disorganized, ayikaze yakwazi ukuholda kahle ama-invest, ayikaze yaholda ama-invest i-country disorganized. uJulius Malema akekho wrong ngalento yama borders and stuff, akekho wrong. The guy is 100% right, you feel me? It's 100% right, but the timing is not right. The timing is not right. Not now. We don't need that now. South Africa is dying. We need to bring back our country. We need to bring back our country. We need to make sure ukuthi siqala phansi, siya restructure. We are grouping back together izinto zethu. Sibuyisa i-country ibuye iqonde ithi inqo ihlangane. Khona manje siphethe imigulukudu lapha kuyilokho njani. Siphethe imigulukudu kwi-government. We need to think ukuthi right now sibheke kuphi, siyapi. Because siyazi vele siphethe imigulukudu of which they need to be removed. Ukuthi sizoza nobani ke, we need to think about that. We don't need ukuthi sithi sicabanga thina ukuthi ikanti kufanele ibheke phi, kodwa kunabantu abayidestroya eceleni. Kunabantu abayibulala ngapha nangapha, amadroba ayanuka, kuyaxathuka, akunama investor, ama-building ayawa, kunobugebengu, kunama-shushumbiswa, prostitution, shushumbiswa abantu ngapha nangapha, ingane zethu ayiphephile, kuyafiwa, kwenziwa imithi ngabantu. And wena muntu we-FF ubona ukuthi yonke leyo nto i-right. Uma ngade susu uJulius Malema ekhanda, susi iEFF ekhanda, asikhulume ngaleyo nto. Wena ngempela yonke lento uyibona ukuthi i-right na. Khona manje napha laba abafuna ukugaya amavoti, labazenza ngathi bayabhizi bayasebenza, baklina amadroba ke manje, sebesusa abantu bokufika emgwaqweni, kodwa bafa kwayibona. Basuswa yibo lapha emgwaqweni kuyaklina. Kodwa ke wena ke ngokwakho ke umuntu we-EFF, awuyiboni into right lapha. Njengamanje awuboni wena ukuphila kwedrop, awuboni ukuphefumula kwedrop njengamanje. Njoba benza ke laba benza lokho, wena ke awuboni ukuphefumula kwedrop, awuyiboni into right ngalento. Awuboni into right ngaleyo nto leyo. Ngokuthi edropeni kuyahambeka, kuyaphileka njengamanje, yonke into iyafunctiona ngendlela. Awuboni wena kuyinto right leyo. Njengoba ulwa nje against thina, against abantu abafuna ukucleana iSouth Africa, against wena thina abantu abafuna ukuclean iSouth Africa. Awuboni yini kuyinto right ukuthi South Africa ibe clean?
awuboni na kuyinto right awuboni ukuthi siyaluza lana i-country ngeke izibhalanse i-government i-government kumele igovern i-country kumele imanage i-country i-government i-country ibhalansiswa ama-investors kodwa manje makuhamba ama-investors ukufa kwe-country lokho njengoba sikhala ngemisebenzi nje imisebenzi ehamba nama-investors siyawadinga ama-investors kodwa manje angeke kuze kulungele ukuthi uma ukuthi wena ubona ukuthi i-country i-right ife. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Umfoka Miyeza is sending a message to EFF supporters uthi nanoma ngabe uyayithanda inhlangano nanoma ngabe uyamthanda amhulu wenhlangano, but it can be man ukuthi wona ngavumelana na yonke into loyo muntu loyo layishoko, ngisho i-right ngisho i-better, wena just because uyi-EFF supporter kufanele kuhlezi uvumelana nato tonke tinqumo labatithathako ukuthi khona la kufanele niphikise khona ningahlale nivumela yonke into lekhulunywa ngumalema because nilibulele leli qembu because anina backbone, anikhona ukukhuluma amaqiniso, nifuna kuthandzwa ngisho nangetinto letibhedzako, ngisho umngameli wenu emholweni nje abhedza niloko nivumelana nayo because you guys are EFF supporters. Yes, we are EFF supporters, but ngeke phela uzovumelane nako konke lokushiwo ngumalema ngisho lokubhedzako. So iposte lapha etinkundleni tokuxhumana le video leshiye tinkulumo letiningi labanye bavumelana naye, labanye basho ukuthi uyasibhedzela. Obvious if ukhuluma nge-EFF gabi or uniketa something leyakhako, people will always drag you. Oh, bantu be-EFF njena, they will always come for you because abafuni kubonisa, abafuni kutshelwa ngisho umholi wabo sika protect ama-foreigners bona they don't care. Please do comment what you think below down on the comment section. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.